Nginibingelele, nginamukele namhlanje. Namuhla-ke sizokhuluma ngokuhlukile kakhulu okubuziwe lapha ku-comment. Osibuzile uthe ucela simchazele sicacise umsebenzi wobulongwe. Lobu-ke busuke buphuma kwinkomo, cow. Uthi ngicela ukubuza ukuthi-ke ubulongwe busizaphi, bungangisiza kanjani mina njengomuntu? Yebo, ubulongo buyasiza, buyisiwasho esihle kakhulu ekugezeni isichitho, idlozi elibi, amabhadi nokuhlambulula isithunzi. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke, ngicela u-subscribe-e ukuze namanye amavidiyo engisazowafaka angakuphuthelwa. Kanti uma kuwukuthi uyabudinga-ke ubulongo or uyadinga le khombo le, usungasithinta-ke kwinombolo ebhaliwe okanye usi-inbox ucele inamba. Ubulongo benkomo buvula izinto zakho ezivaliwe. Njengoba singabantu nje siyayisebenzisa imithi, kodwa kube ukuthi uma usuyisebenzise kakhulu isikhathi eside, uyabo, kuzomele uthole ubulongwe ukuze-ke kuvuleke izinto zakho. Uyabo, ngoba uma ususebenzise kakhulu umuthi kuyenzeka ukuthi izinto zakho y'valwe, kanti ubulongwe lobu buyasiza. Uthatha nje umlotha wamaNdiya kanye nobisi olungamanzi nje olu-fresh, uyogeza emfuleni ohambayo, ukhulume uthi akusuke isichitho, ibhadi okanye nedlozi elibi. Imfula-ke kwesinye isikhathi kwezinye iy'ndawo ayikho. Uyakwazi ukuthi uye esigangeni ngaphandle hlampe ehlathini, uyabo. Ubulongo benkomo-ke uyakwazi-ke futhi ukubuvuvuzela ngaphansi kwempepho ukuze idlozi lisheshe lisondele, ngoba siyazi ukuthi ubulongwe benkomo buhambisana nedlozi. Ubulongwe benkomo buyazivula izinto zakho ezivaliwe, uyabo. Kanti uyakwazi-ke ukuhlanganisa isiqhunga, umphafa, abanye bathi umhlalankosi, umlahlankosi, umhlambamanzi, umzungulu, intolwane, umganu, uhlambe ngazo zonke lezo zinto ebese kwenzakalani? Kuvuleka izinto zakho. Nakudala-ke kwakusetshenziswa ubulongo uma-ke besinda phansi endlini, ukuthi endlini kube kuhle. Ubulongo-ke uyakhipha nedliso ngabo, ekuhambisana nale mithi, khona le mithi engiyichazile, umbola, umboziso, umvuthuza, umavumbuka, nayo le mithi iyasikhipha isichitho. Yebo, ubulongo buvusa abantu abadala. Ubulongo benza imisebenzi eminingi. Abanye abantu-ke ubulongwe bayabusebenzisa njengomquba uma utshala, kube ukuthi la otshala khona uqale ubufake ngaphansi ukuze iy'tshalo zakho zizokhula kahle, ziphinde futhi-ke zibe zinhle y'sheshe y'khule. Siyezwana? Kuthiwa-ke lokhu-ke uyakwenza njengoba ngichazile, kanti uma unombuzo noma ufisa ukuthola ubulongwe, kukhona abantu abahlala emadolobheni abangakhoni ukubuthola, khona u-2 litre, khona u-5 litre, khona u-10 litre, khona u-20 litre. Uma kuwukuthi-ke uthatha mhlampe uma kuwukuthi uyatshala futhi, siyakwazi ukukunikeza u-20 litre, uhambe uyotshala, ufake ey'tshalweni zakho. Usithinte nje ku-inbox, sobe sesikunika konke okudingayo. Ningakhohlwa uku-subscribe-a, nisilandele yonke indawo, nisale kahle.